kakhulu kahle kahle. Uma impilo yakhe uyiphilile yaqala eqaleni yafika egcineni. Ebekade sifuna ukukhuluma kuyena akubone ukubonile saphila. Sibe lenhlanhla sakhuliswa ifamily ekholwayo kaMdletshe nakaMeya. Basishiya nefa. Ukukholwa bazalwane ngiyeka understand umuntu uma engakholwa ukuthi usurvive kanjani uphila kanjani. Ukona konke bazalwane into engifuna ukuyibonga kakhulu kuNkulunkulu ukusifaka kule family. Uma nobaba nendlela abasikhulise ngayo. Lento edisho ufundiswa la indaba yenhlonipho. Ukuthi inhlonipho bayifakile ngenkani kuthina. Njengoba besho umuntu olulokho umonde akakwazi ukukhwela into ngempela akakwazi kwayimina nalento yokufunda ukuxolisa siyifunde kubona ayimanje nje izenzakalele. Siyabonga abazalwane sibonge nomakhelwane ngoba enake kuthiwa umuntu ukhuliswa ination. Azange sikhuliswa oma nobaba. Lesikhuliswa ukuthi makuvala ikole siye kaMaphumulo sofica ugogo kaMdletshe be straight. Isekhaya ku straight, omakhelwane ku straight. Siyabonga namhlanje uma uhambile akubona ukuthi sihappy. Kubhlungu kodwa siyakwazi ukuma. And siyabona futhi sokwazi ukuqhubeka. Ngenxa yokuthi basikhulise ngendlela okuyiyona. Ngiyabonga kakhulu bazalwane akukho okutheni engingakukhuluma nanokuthi uma kunezikhathi adlule kuzona ebezingamnandi. Ngenxa yokuthi ube lo nkosikazi lo uNkulunkulu amfunayo. Wama bazalwane ngaba sikho la. Ngaba sinjena nama decisions awathatha endleleni asenze saqina sama safika sasakwazi ukuba kulesi stage esikusona. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ubaba kungawarisheki baba sikhona. Bazalwane ubaba makuthi benimbona ukuthi uhappy anikamboni sazoba happy ubaba. Ngoba sizombamba ngesandla. Sizombamba ngoba noma into engangikhulekela ukuthi uma ngifuna simakufika isikhathi sakhe sokuhamba emhlabeni ahambe ejabulile happy and bayakwazi ukubonga. Uyazi ukuthi abazali bami ungathenga iglass kuyi-birthday iglass nje enayo iglass uyokubonga akhiphe ngisho amazwi eyibusiso uzufisa ukwenza more. Bambala abazali abakwazi ukwenza leyo nto. Abazali abanye banalento yokufuna ukuthi bafune more. Umuntu ungamthengela iglass athi umuntu inywa iglass. Mina ke baba abazali bobabili bebebonga nokuthi bakwazi ukuthi bame nathi ezikhatheni enzima. Mina kunezikhathi eziningi ezimo ezingehlakalele ebenganguyisa ngiwe bhu. Nokumbonga uNkulunkulu ukuthi lezo zimo zifike abazali bami besaphila. Hey bazalwane uyabona nje lokho iyona into engicabanga ngithi ukube babengekho I know uNkulunkulu khona kodwa ukuba nomuntu ola eduze kwakhe ozothi athi kuzolunga. Babengeke bangishela ukuthi ngihambe nomyeni wami nje babengeke baze banginike lutho babengeke kodwa ukuthi kuzolunga lawo mazwi ukuthi makungikhala ngihambe ngekhaya ngifica umama akhulume ngifica ubaba akhuluma athi kuzolunga mntanami ngiphindele ekhaya kube sengazi ukuthi kukhulu okwenzakalile. Lokho nje kukodwa kuwumusa.